Isithwalo nesiphakamiso into ezimbili ezihlukile lezi ngento eyodwa. Sikwenza konke thina. Uma ufuna ukuthwala uyathwala, uma ufuna ukuphakanyiswa uyaphakama. Phela ukuthwala nokuphakanyiswa into ezimbili ezihlukile lezi akusinto eyodwa. Ukuphakanyiswa sokwesiphakamisa inhlanhla zakho vele ozalwe nazo kuze ukwenza kube impumelelo, kuphumelele. Ukuthwala kulapho khona siyotshontsha inhlanhla yomunye umuntu ukuthi kusebenzele. Vele lapho kuzomela ukuthi nawe umsebenzele ukuthi umondle, umdlize uzofuna umhlabela adle. Ngakho ke uma ngabe unesisibindi uyathwala, uma ngabe unesisibindi uyaphakama ubone konke okwenza kube impumelelo. Sikwenza konke nemithondo siyayikhulisa, umfazi wambili uyabuyiswa, ikhensa yalashwa, ishukela yalashwa, amakidney yalashwa, konke okufisa siyakwenza. Kodwa kuqala lapho enhlolweni ngoba phela akukho sikwazi ukukwenza singahlulanga. Kubalekile ukuthi sibuze abakini ukuthi inkinga ingakuphi bese silungisa lenkinga la ingakhona ngoba konke kulapha sithola umhlahlandlela lapho uma ngabe silapha. Ngakho ke lokho umuntu ozalwe esihlahleni bakwethu, wonke umuntu ozalwa abakubo nabakubo kubalekile ukuthi sibuze kubo umhlahlandlela ukuthi yini inkinga nokuthi silungisa kanjani. Kodwa ke lami lithi ayikho inkinga nasixazululo, yonke inkinga iyalungiseka. Phela ukuze inkinga ibe khona kusho ukuthi kunesixazululo.